Oh yes, Mkumeni, mkumeni, mchijelo, mchijelo, Sanubamba pela nani? Ho se, sanubamba. Ho. Ay, umthandela akwazi ukuthi asisport. Umthandela akwazi ukusport. Akwazi ukusport namthandeni. Manje phone ngibambela buka ngithandela ngibambeleni babemi. Wani babemi. Hamba umnyaka. Umnyango la. Oh, umnyango ya. Umnyango. Mo, umnyango la. Usayini bami. Ngeke bafethu sikwazi ukuphuza umthandeni. Ngeke usenze. Hey. Ngeke sibuze. Ngeke sibuze umthandeni. No. Sikwazi ukuphuza umthandeni. Lalela. Uma ngabe umthandeni ujwayele ukuphosa abanye abantu, abaphosa ayimina. Mina ngeke ngiphosa umthandeni mina. Mina ngiphosa umthandeni. No. Abaphosa abanye abantu ayimina. Ubuze ukubiza abantu ngokuwinta fulani amasala useka. Umthanda maka abanye abantu. Abaphosa abanye abantu ibafethu manje bamba wonana. Shit. Nani bafethu walo ukumambana nami kanti. Wani mama mina kanti. Wani mama mina kanti. Wani mama mina kanti. Mama wakhazi. Wani mama mina kanti. Okay, fine. Keep on here. It's fine. Keep on here. No.